idlala kuJacoba 1. Right ke isikhathi ke masinje siqopha ukuthi ngempela ke imzuzu mina elibumbene lapha na ihora le11 kusebusuku kusewuhlelo lapha lomnandi kakhulu lapha na sithi park time kusewuyena lapha namfulo washo mfulo geleza ubusika nehlobo ikhukhole zadala monakala labathi u DJ River njengamanje ke isikhathi ke sesiphoqa ukuthi ngempela ke mangiphume kanje ngoba u DJ Lamborghini usefikile ngempela ke usegcwele ngempela endlini zomsakazo usezothatha uhlelo ngempela olumnandi kakhulu inamba bese kubeka lapha na ekseni ngo2 o'clock uyena lapha na u DJ Lamborghini wodumo bathi ke undu umfoko amanyoni usekhona ngale studio 2 usezongikhipha nje manje uthi wempungose awubutha amasaka nakho lapho right sesaqala lapha ku number 20 besiphethe ba lapha ku number 20 besiphethe athingbo okay KG Da King Betty Isabel number 19 Lucas Rap Without Me number 18 Stelo featuring Sky Wonder Betty Forever number 17 TNS Kids Betty Abonga number 16 AK featuring DJ Darren Rick Betty Free number 15 besiphethe Master KG Jerusalem number 14 DJ Zinhle Betty Umlilo unombolo 13 something Soweto is PTPT unombolo 11 besiphethe banlawo Big Zulu ekhala ngogogo wakhe unombolo 10 uphi number 10 nangu number 10 CICI bathi hicelele ngendlebeni wathi sekuphela inyanga wathi ngingakubonanga Number 9 besiphethe ubani lapha ya uBlack Diamond ethi Love Letter number 8 number 8 nangebaleka Ngobiyazo igolide number 7 besiphethe lapha na Moby Dixon featuring Nomcebe bethi kuba nini number 6 number 6 untencane athi ngicela mhla wawushiya mina wawuthembene na wathi ngithi ngizothola ngcono right unomber 5 athi ngibo number 5 besiphethe lapha Qabe Twins featuring DJ Dira bethi hamba unomber 4 Shasha featuring DJ Maporisa and Kabza bathi Tender Love number 3 Dladla Taxin featuring Dladla Mshongqesi unomber 3 ke lokho esisuka no siso number 2 number 2 Kabza Small bethi hello right ke njengamanje ke isikhathi sesiphoqa ukuthi umuntu ke makaphume kanje sesiqonda ngoba number 1 ingoma ekunumber 1 isihlala amasonto amangaki number 1 athi ngibo 1 2 3 njengamanje LS4 kanti ke isagudliwa ngaki isagudluke kanye ya ku number 2 yaphinde futhi yabuyela ku number 1 shuthi yenza kahle le ngoma emcimbini la usangithala khona beyizwa magnet emcimbini la usangithala khona right guys ngoba u DJ Lamborghini usefika